Phinde futhi ngibuye namhlanje. Cha ingane zakwethu siyabonisana la ekhaya ngoba ngumuntu othothi mhlasimpe usuke mhlawumbe elawule emzini yabantu. Cha. Angilawule emzini yabantu futhi nami angisho ukuthi abantu ngiyabaphoqa ngenkani. Umuntu angenza ngendlela enza ngayo kungokwakhe lokho. Ngithi angihlukanise la ingane zakwethu phakathi kokubika umuzi. Kuphinde futhi kube nokulanda idalwa. Into eziwuthule lezo enjani engafani. Ukulanda idalwa enye process. Ukubikwa komuzi enye into futhi leyo. Umuzi awubikwa ngembuzi. Yabona? Uma kubika umuzi kuwa isilwane sangampela makuthiwa kubika umuzi. Isilinganiso lenkomeni inkompele wayo ngoba kubika umuzi. So ukubikwa komuzi nokulanda abantu abadala enqweni sizobafaka akufani. Angeke kuze kufane. Yabona? Kuphinde futhi kube ukwakhiwa kwezindlu. Uguqa Thandaza ukwazi ukuba sesangweni. Akusoze. Indlu yagogo ayikwazi ukuba sesangweni. Akusoze. Ake ngikhulume ngomuntu othothi njengamanje uzobeka inxiwa elisha. Uyaqala ukuthi mhlasimpe aphumela akhe inxiwa. Noma useyena osemdala ekhaya usemela izinto. Lowo muntu lowo akabhekisisa umuzi wakhe ukuthi ume kanjani. Indlu kagogo neyabantu abadala imlapha yaphezulu. Imlapha phezulu okuyilapho ukuthiwa khona isendlini yangenhla. Ilapho uthi isendlini yangenhla ima lapha phezulu. So ngisho abafana befika bafikela kuyona. Mabephuma eThekwini oplastic bafela endlini kagogo. Ayikwazi ukuba sesangweni lonje iba lapha endlini yangenhla. Uguqa Thandaza ube seceleni kwawo noma ube semva kwawo kuyenzeka. Bukuya ngendawo mhlawumbe uthi manje kodwa uguqa Thandaza ngeke kube sezantsi. Soze. Angeke uguqa Thandaza ube kuphi ube sezantsi. Bese kuya ngokuthi futhi kweminye imizi ukubona ibazi u2. Kukhona isibaya singaphandle, kukhona isibaya sesangweni. Kukhona isibaya esendaweni le ejwayelekile. Ngoba kufike kube indlu yangenhla, kube indlu eceleni, kube indlu futhi lezi ndlu zemkanje. Eyangenhla phezulu, indlu eseceleni, indlu eseceleni. Shuthi isibaya ke sente. Uma ubona kukhona imizi ewu2 enesibaya ngaphandle, omunye unesibaya ngaphandle, omunye unesibaya futhi khona lapho ngaphakathi. Haya likho iphutha kulowo muzi. Akulona icala kodwa ayikho inkomo eyowela kulesibaya esingaphandle. Khohlwa. Zingalala nje khona mhlawumbe uthiwa kunodaka la ekhaya kunile, abantu bayithanda imfuyo abasebenzela udaka. Zingalala khona ngoba kwenzela ukuthi linile. Kodwa makuthiwa kukhulunywa ngomseshi wathiwa kunodaka kanjani iyobulawela kulesi sibaya esila okuyisona esisegcekeni impela usuthi uma ngabe kube isesibayeni bese kube indla kagogo leya. Ilapho kuwa khona inkomo ethi mangabe ibulawa ihlinzwa kuthathwa inyama ikhishwe la enye beyikhiphe esangweni iqonde direct endlini lapha na kagogo. Bafowethu umsebenzi ukubika umuzi nokulanda idalwa akufani. Kuqa Sithandaze nendlu abadala ayibekwe ezantsi. Abakhe emalokishini noma abasendaweni yasemadolobheni kunzimanyana ngamalana nezinto zesintu ngoba indawo abakuyona ayivumelana 100% nosiko. Kulento engakhona ukwenzeka. Ithi ngiyanqondise leyo kubika komuzi nelento kuma kwezindlu ukuthi ayikwazi indlu yabantu yogogo iyoma esangweni. Bese kuba yilezi indlu iyoba nosuku lwayo yokuvuswa kwezindlu ekhaya uthi okay sivusa uMavilakazi indlu kaMavilakazi, sivusa indlu kaMadlamini, sivusa indlu kaMakhumalo ukuthi ibaluleke kangakanani. Ukuthi ibaluleke kangakanani leyo ndlu leyo. Ukuvusa indlu kaMaba owayitho ngelihle, ongawudikilanga umuzi, ongahambanga, ongabanga na inkinga, ongaquliswanga amacala, owayeyinkosikazi phaqa. Kubalulekile ukuvusa indlu lo muntu. Ngoba ngasho ngathi
Isizulu sithi ayikhangezi ifumbethe. So ngisho ngabathuba uthandwa umakoti washona ninendlu ke eganile. Awukwazi ukuthatha omunye umakoti uzomfaka kule ndlu. Kumele umakhele ini indlu yakhe eceleni lo ozomthatha manje. Nakhona usuwenze yonke imicimbi kaNkosikazi bese kuyima ucela Nkosi yami ukuthi sengicela unginikeze umunye umuntu ozokwazi uzogada izingane la ekhaya kodwa umakhele indlu yakhe futhi naye. Sidla ngolwa kudala. Nkosi yembono 002 na ku YouTube kushiwo kanjalo Nkosi yembono 002. Ake nilandele abafiki lama platforms sikhulise wona YouTube na ku Facebook. Asilawuli siyabonisana ukuze sokwathi sizukulwana siqonde ngempilo ukuthi ihamba ifikephi. Ngiyabonga ngethuba.